kwabaseKorinte bokuqala isahluko sesihlanu soqala ufunda evesini lokuqala. Kuyezwakala ngempela ukuthi kukhona ubufebe phakathi kwenu, futhi ubufebe bohlobo olungekho ngisho nakwababezizwe, okungukuthi omunye kini uya kumkayise. Kepha nina nikhukhumele kunokuba nganilila, ukuze akhishwe phakathi kwenu owenza leso senzo. Ngokuba mina ngokwami, noma ngingekho ngokomzimba, nokho ngikhona ngomoya, senginqumile ngokungathi ngikhona ngalowo muntu owenza okunjalo, ukuba egameni leNkosi uJesu nihlangane nina nomoya wami kanye namandla eNkosi yethu uJesu, onjalo anikelwe kuSathane kukho ukubhubha kwenyama, ukuze umoya usindiswe ngosuku lweNkosi uJesu. Akukuhle ukuzibonga kwenu. Anazi yini ukuthi imvubelo encane ibilisa inhlama yonke na? Khiphani imvubelo endala ukuze nibe inhlama entsha, njengalokhu ningabangenamvubelo, ngokuba nelethu iPhasika lihlatshiwe linguKristu. Njalo-ke masigubhe umkhosi, kungabi ngemvubelo endala, kungabi ngemvubelo yokushinga neyobubi, kodwa kube ngesinkwa esingenamvubelo, sobuqotho neseqiniso. Nganilobela encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe. Angisho izifebe zalo mhlaba, nokuba abahahayo nabaphangi, nokuba abakhonza izithombe, ngokuba phela ngabe nimelwe ukuphuma ezweni. Kepha manje nganilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe, noma onguhahayo, noma ongokhonza izithombe, noma eyisithuki, noma eyisidakwa, noma engumphangi. Ningaze nadla nokudla nonjalo, ngokuba nginandabani nokwahlulela abangaphandle na? Nani anahluleli abangaphakathi na? Kepha uNkulunkulu uyakwahlulela abangaphandle. Xoshani omubi phakathi kwenu.